Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kami uPastor. Siyakubingelela siyakwamukela. Yenza okubalulekile nje kufanele subscribe, like le video le, become a member, nikela kule channel. Inamba isebenza kuphela ngomlandeli. Inamba senza kuphela kuma calls. Sibheka la iphupho lika Ayanda Ngema, @Ayanda Ngema. Uthi ukuphupha ucishe ushayiswa yimoto emhlophe. Ngathi one asiqale sibheke la ukuthi kwabanye imoto isho inhlanhla nempumelelo ethile uma beyibona ihamba. Kwabanye imoto iba uphawu lweyidalwa zabo. Ingakho umuntu uthi ayibona imoto emhlophe asho ukuthi kunesidalwa esithile esihle noma esihlambulo kuyilayi. Omunye athi ayibona imoto eyela isho ukuthi isidalwa sakhabo mama yisino yabo ayidalwa zakho ithile. Ayibona imoto ebova ayidalwa zakhabo mama. Ubona imoto yabo. So abantu abanye bayi identify inoma idalwa zabo zisi-identify ngeyimoto, abanye ngeyinkomo, abanye ngeyimbuzi njalo yabona. So kungenzeka la imoto ibe isidalo kwabanye, kodwa imoto futhi ingaba uphawu lwenhlanhla nempumelelo komunye umuntu. Imoto ingaba uphawu lomuntu in general. Ake sithi ke uma uphupha imoto kuphawu esithatha njengolubi uma ikushayisa, olusho ukuthi kungenzeka kumele uqaphele, kungenjalo uzoyithola ulengela engozini engase idale umonakalo omkhulu empilweni yakho. 2, kuyenzeka futhi imoto kube uphawu uma ikushayisa osuke nje likhomba ukuthi kumele ulinde uthandaze, ngoba kungenzeka kunembangi ekuthumela ngezilwane. Ngesikhathi ubona ushayiswa imoto kube kukhomba ukuthi kunezilwane othunyelwa ngazo. Yabona. 2, 3 empeleni uma uphupha ukuthi imoto kube uphawu lubi uma ikushayisa, longasho ukuthi kumele ulinde uthandaze, ngoba ke kunembanga egadlayo futhi ekushaya ngesifo sohlangothi. Ukuthi kungenzeka lento ilezi igadlo efuna wena mhlawumbe ugcina ushawe into eyisifo sohlangothi uma ukuthi ubona ushayiswa ile moto. Yabona. Uma ikushaye kabi kule moto kungenzeka uphaphame usunesifo sohlangothi. Yabona. 4, uma uphupha futhi imoto kuphawu uma ikushayisa, lungasho nje ukuthi kungenzeka kunethongo lakho eliza kuwe ngolaka, noma kunesidalo sakho esesiza kuwe ngolaka. Yabona. Noma ke kungaba nomuntu osukuzongqubuzana naye ngenxa yokuhlukana kwembono, noma umuntu ozo ngqubuzana naye ngenxa yokuhlukana kwembono yakho nowakhe, noma ke lo muntu loyo ongenzeka mhlawumbe eze nje ngolaka phezulu impilo yakho. Yabona. Kodwa ke sivale ngokuthi njengoba ethena imoto icishe yamshayisa, sesithi mhlawumbe uphuphakile imoto, singatshala njengophawu luhluma imoto ukwazile ukuyivika ngesikhathi icishe kushayisa. Ukuthi uma ithi yakushayisa wakwazi ukuyivika, singatshala njengophawu olusuke lukhomba ukuthi ugwemekile umonakalo, noma uzogwemeka umonakalo ocishe wadalwa yigadlo zabathakathi noma ke ulaka lwethongo. Ukuthi kungenzeka impilo yakho ibe sikusele kancane ibhekane nomonakalo ngenxa yegadlo zabathakathi noma ke ngenxa yolaka lethongo, kodwa wakwazi ukugwema. Kungenzeka ukuthola ukuthi mangukuthi bekuwulaka lwethongo lolu lemoto mayicishe kushayisa kube sithi ulaka lwethongo noma lezidalo zakho olugwemekile, ongenzeka mhlawumbe kunento ethile oqeda kuyenza maqondana nezidalo zakho eyenza ukuthi lolu laka lingasehli. Ingakho usubona imoto icishe kushayisa ngenxa ukuthi mhlawumbe uqade kulungisa into ethinta umsamo bese impilo yakho zihamba kahle. So uphupha wena imoto icishe ukuthi bese kusele kancane idalwa zize ngolaka kuwe, kodwa wasuyalungisa. Noma kuma kunento eyigadlo zabathakathi icishe edala umonakalo, kungenzeka ukuthola ukuthi umuntu nje manje osebenzisa imithi ethile, iwashe ethile ukulungisa impilo yakho, noma ukuyivikela, noma kumuntu okhulekayo bese ubona imoto icishe kushayisa, ukuthi lo mkhuleko noma le mithi noma le washo iyona ezisebenze
ukuthi zenze ukuthi kugwemeke lo monakalo obuzodalwa yini lezi igalo zabathakathi, noma ke isidalo sakhe singenelelile ke lapho. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akabusise. Jesu